Nonke nje ningamabhinca, amasonga, amaNdebele, yonke niphethe nonke nje, kodwa ngikwazi ukungayishaya isifuba ngithi ngumZulu mina, ngumZulu mina. We hey, khohlwa, yithi kuphele salo lalelizwe. Uma ungafuni ukuba ingxenye yamabhinca, fusa phuma uhambe uyoguduza laphana, uyofuna laphana kopapasi, ubona ukuthi wenze njani, uyoklina iy'ngadi zabo opapasi. Umlando mina ngwasemachunwini, ngizalwa kwaZulu, amakhosi alwa anqoba amaNgisi esandlwane, aboshwa ngisho phesha kwelwandle. Indlovukazi kaMsweli yaphatha iminyaka elishumi la kwaZulu, yaze agcine yakhe isigodlo ukuthi uZulu useyizinyoka, yathi seyinyokeni. Yabuya inkosi ngesikhala lapha kuthiwa kusesikhawini khona, kusesikhaleni senkosi uCetshwayo, ibuya ngomkhulu phesha kwelwandle la yabheka khona indlovukazi yamaNgisi, kwathi makuhlangana amehlo.